Anginasazele sini. Anginasazele sini. Ngale ntombazana engishada nayo. Ngishada nayo. Ngokuvuma ngaphandle kokuba mina ndoda yakhe. Ngimbambe oqotsheni. Nenye indoda. Angakumlahla umyeni wami. Anginalahla umyeni wami. Ikhane enye indoda. Ngigane enye indoda. Umyeni wami esaphila. Umyeni wami esaphila. Noma engehlelwa yini. Noma engehlelwa yini. Ngiyahlala naye. Kuze bephakade. Singibusise uhlanza wena. Kwemvume yakho ukuthi lo mntwana oyinkosi ashade nale ntombazana. Mfundisi usho ngijabula kakhulu ngalolu suku engikubonayo kuyakade ngilindele. Umuzi wasekhaya akona umuzi nje, umuzi odinga umakoti ngoba lensizwa ngizele zikhona ziningi. Lolu suku kade ngalilindele ukuthi lube khona ubuke nami udwendwe lomntanami ngoba abazali bami basheshe bahamba bengazange bakubone ubuhle obungaka. Ngijabula kakhulu uma ngifica lolu suku olunjengalolu. Ngiyafisa futhi umntanami ukuthi njoba eqalile aphinde futhi agane. Umuntu akazondi akaze angagana. Umuntu akazondi akaze abe nomfazi oyedwa. Ngiyathemba ukuthi undabezitha uMakhumalo njoba ekhona nje ngeke amvalele ukuthi angangeni omunye wesibili wesithathu wesihlanu. Kakhulu ukuthi umuzi wobhambatha ukhule kakhulu kunalokho. Unomfazi oyedwa usekucishe wagana. Mefa lo mfazi usalube intandane. Kodwa bebebaningi abafazi noma ehamba lo uyasala omunye akwazi ukumgeza inyawo qhubeka impilo. Ngokwami nje ngafisa ukuthi umntanami noma abantu abami baphinde bagane phakathi kulamuzi kaZondo ngoba kukhulu. Sisho kuhlokodo maZondo. Angenza yena yasibona. Shatani. Cela ukuhlehla ngime la. Bangibuke ngoba ngiyabukela. Incwadi ibhala ukuthi njengoba ngizophendula. Ngicela ngabikho ozokhwehlela makufundwa lencwadi. Ngoba ngesikhathi ekhwehlela uzojika kusasa ngene yisono bese angikwaziwa ngamazwi afunda. Cela bafundela ke njengoba ngizophendula phambi kaNkulunkulu ngomhla omkhulu okwehlulwa lapho izimfihlo zenhliziyo zenu ziyawuvezwa obala. Ngiyaneluleka nina nobabili uma ekhona phakathi kwenu onesazelo sokuthi nina nobabili anifanele ukuhlanganisa ngalomshado akasisho siyakanibeki phambi kaNkulunkulu. Kukhona obiza 1000 lana kuyangiphazamisa. Esicela dede ngaphambi ngifunda ivesi sine lesithathu nelesine. Ngicela ukuchaza lokhu ehlelweni ngoba ngangishuta ngikhiphe wherever la ngithanda khona sengiyakusho lokho kufanele ngikusho. Akekho ozosukuma ngala kule nkundla amise lo mshado uthi indoda yami le ishadayo angabe sasukuma ahlale ngazafe. Ngikhona endlini ayikho futhi insizwe ezosukuma ithi intombi yami le ishadayo ihlale nje ithule izife ngoba ube bekukhona ofuna ukumisa umshado befanele alethe i-court order ngesonto eledlule 7 days before umshado ume kanje. Akekho ke
ngiyosukuma awumisi angishayeleni ihlombe amen makuthi kukhona sorry ngiyaqhubeka ngifunda ivesi esithathu lithi ngokuba umshado okhononisayo kubantu ababili uNkulunkulu akawemukeli ngegama lenkosi manje na-ke sindela impendulo kunina nobabili sangena ake kusondelana sondela amakoti sondela kuye yami le ndoda yami sondelana akho-ke ubeke ngane yami ngibuka udedela ublood qala ngafuenkinga ngeqiniso lami ngeqiniso lami anginasazelo esibi anginasazelo esibi ngale ndoda yami ngishada nayo ngokuvuma kwenhliziyo nangothando olungenankohliso shani ihlombe kanti ngiyamkhumbuza njalo anginasazelo esibi ngale ntombazana ngishada nayo ngokuvuma umfazi anginakumlahla lo mfazi noma engehlelwa yini ngaphandle kokuba mina ndoda yakhe ngimbambe oqotsheni nenye indoda anginakumlahla umyeni wami anginalahla umyeni wami ikhane enye indoda ngigane enye indoda umyeni wami esaphila noma engehlelwa yini ngiyawuhlala naye kuze kube phakade Singibusise ukuhlanganisa kwenu